Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike ivideo, bese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ivideo wena uthole umyalezo phecelezi i-notification, then usuyangena kuleyo notification ikuphosa kwivideo uyayibuka. Lena-ke iZiko Trend TV la esuke usuku nosuku nje siyaqinisekisa ukuthi sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Ngaliza kwethu ziyanda lezi zinto zokuthi kube nabantu esobabona emavidweni ekuthiwa aputshukile okukhombisa ukungazihloniphi. Bekwenzeka kakhulu ngonyaka odlule ka-2025 na this year sekuphinde kwenzeka futhi. Kunentokazi-ke le engiyifake esithombeni, igama layo ibiza ngentombi yakwaQwabe ku-Facebook. Ngithe uma ngithi ngiyayi-check-a iy'thombe zayo ngathola ukuthi iwumuntu ohamba isonto. Nganza kwethu le ntokazi-ke iyatrenda njengamanje, ipost yayo eyiphostile ku-Facebook njengamanje iyatrenda ngendlela eyisimanga, ikakhulukazi nje ku-Facebook. Intokazi le iphoste isinene sayo, isiphosta ngenhloso yokuthi abazosibona bekwazi ukuthi basi-rate out of 10. Iphostile-ke laphaya isinikiniki sesinene sayo laphaya ku-Facebook. U-Facebook sometimes ngibuye ngawuqonda ukuthi imithetho yawo isebenza kanjani. Thina i-account yami mangase ngiphoste ngeke ngaphosta isithombe somemulo wasekhaya ngesimo sokuthi kubantu besifazane okuyibona ababesina kulowo memulo ziveza isingaphezulu. So niyazi-ke nani makumemulo ukuthi kusuke kuqoke kanjani. So ngesimo sokuthi ku-Facebook awuhambisani ney'thombe kanje, ngayithola ipost yami isuswa, but le post le yalentokazi le ngiyibona isayilo ikhona nje ku-Facebook, iyatrenda ngendlela eyisimanga. Asikahili nakuhila endabeni yesilo emva kokuputshuka kwevideo la isuke ithuka khona uNdlunkulu. Nansi-ke intokazi kaQwabe njengamanje nayo iyatrenda ku-Facebook, iposte inyama yomlenze isinene ku-Facebook, yathi asisi-rate out of 10. Ngaza kwethu mawuthi nawe uyabufuna ubufakazi, ufuna ukuyibonela lesinene salentokazi kaQwabe bese uyasirate ngi-WhatsApp. Ikhona i-WhatsApp number yami eku-description. Ngi-WhatsApp ufike ungangibingeleli usho ukuthi ubone ivideo kanje kwiZiko Trend, nawe ufuna ukubona isinene, ngizobe sengikusendela no stories. Nganza kwethu amavideo akanje ngizohleze ngiwenza emakwenzeka kukhona mhlambe udaba oluthi alifane nalolo olusuke lutrenda. Le iZiko Trend TV, lolo daba lolo noma leyo video leyo ngizoyenza. Nganza kwethu asihlangabezane kwivideo elandelayo.